Sanibonani, ninjani? Ngiyaphila mina. Kunento okuthiwa uBhasumo, Basumo. Le nto nje basiyibiza ngoBhasumo ikwenza imali. Ila e-South Africa but nakwamanye amazwe ikhona. Emazweni awu-27 esiqalile yasebenza kuwona, empeleni iqale kuwona. So manje sebengapha e-South Africa. UBhasoma uyi-app yokubuka ama-videos, so ubuka amavidiyo lana ebese uyahola but into ekhona kaBhasomo nakulezi ezinye izinto ey'khona ekubukwa amavidiyo kuzo, uBhasomo uyakhokha imali yakhe iyangena kwi-bank account. Ngizokukhombisa njengamanje i-bank account yami, nansi i-bank account yami. So Time Bank, nami ngingowase-South Africa, so I must use i-bank lase-South Africa. Then this is a bill history or fund details. So ukuba nabantu abangaphansi kwegama lakho kuyaholela, uthola i-commission njengokubona level one commission, level one commission. Uma u-invite umuntu uyahola futhi kunekhodi oyitholayo. So iyona leya engikhokhela u-R20 because bengifake umuntu oyedwa o-level one ongene u-level one ongene ngo-YouTube channel, so ngiyithola i-commission yakhe ewu-R20. Then la bantu uma ubafakile kuya ngama-levels abawenzayo. So ngiyabona nje lawa aseyaqala seba mahle, eka-R4, eka-960, 460, R4, 460. Bese kuthi ama-task ami enginawo engiwajoyinelayo, khona enginikeza u-550, khona enginikeza u-R50, khona enginikeza 120, khona enginikeza u-280. Lokho mase kuhlanganisiwe 280 kwenza ukuthi imali yami ibe u-1000, bese-ke imali engango-70, close to R70 iqhamuka kwi-commission or R55 imali ye-commission kula bantu enginabo abawu-10. Then-ke uma usunawo uBhasumo or uthanda ukujoyina kaBhasumo, nazi izinto ongakhetha kuzo. Sine-channel ka-WhatsApp, sibe ne-channel ka-YouTube, sibe ne-channel ka-Play Store, sibe ne-channel ka-Facebook, sibe ne-channel ka-TikTok. I-channel ka-TikTok, ka-Facebook, eka-Play Store, ama-channel asavaliwe. I-channel evuliwe eka-YouTube neka-WhatsApp, but eka-WhatsApp from 21 March, which is few hours from now, not even hours, it's half hour from now iyavala. So nayo sizongabi nayo, iyavala mhla ka-21. Then kuzovulwa cishe u-Play Store services. Then njengamanje-ke, if you are watching this video, you are probably late, you won't have time or chance ukuthi uthole u-Play Store or WhatsApp. So ongakhona ukujoyina kuyona ile yaka-YouTube. So i-channel ka-YouTube lena iqala yona ku-120. Ithi 410, ithi 280, ithi 600, ithi 12,800. So uzobona ukuthi uma iqala nje ithi 1280, uthola R50 ngosuku, 6260 ngosuku, 12,800 uthola u-600 ngosuku, 30,000 uthola 1500, 59,000 uthola u-3200. Qhubeke njalo njalo, 120,000 uthola u-7,000 per day. So uzokhumbula ukuthi u-7,000 u-3200, 1500, amaholo abanye abantu lawo-ke abawathola esikhathini esingango-30 days njalo ngenyanga, bahola leza y'mali leza, amaholo abantu. And then uma usujoyinile-ke kufuneka wenze ama-task, but ama-task uma uthanda ungangawenza, ujoyine i-robot leliya elivela laphana, AI robot, which is R100, effective for 30 days. Then the 1 year AI will cost you R1000, which is effective for 365 days. So bafowethu, uma ufuna ukwenza imali and kwi-app e-reliable, uzojoyina la kwaBasumo. So kwividiyo yami ezansi ngizonishiyela i-WhatsApp number yami eningangithola kuyona ukuze ngijoyine isikole, ngenze nginikeze nansi le nto lena, i-invitation link, leya link yakaBasumo, ngenze ngininikeze until uzongi-consult-e ngo-WhatsApp. So uma ufuna ukungi-consult-a from WhatsApp, here my WhatsApp number, I'll just show you here on the screen, which is 076 067 8671. I'm just sending this to Google. Then let's go back to the app. So le app iyakhokha yini noma udlala ngathi? Yebo, i-app iyakhokha. Imali esengiyikhiphile la ingaphezu kwa-20,000. So njengoba ubona ithi 31,000, 1,000, 31,561.59 cent. Ya, sengiyikhiphile imali engaphezu ka-20,000 la ekhaya. So nansiyana-ke i-filing record yami, iyona leyana, 3000 angikhiphe nge-18, nge-8 ngakhipha u-2000, ngeyi-7 March ya-refuse, as well as ngeyi-5 March ya-refuse, but ngeyi-7 March ikhona eyakhona ukungena. Lena enye ya-refuse because of my banking details so were not correct, and yaphinde ya-refuse futhi 'cause u-TymeBank was down kumhla ka-7. Yeah, was down by the time they were trying to put the money into my account. So due to that they were down, I wasn't able to withdraw my money. Then you can see khipha 1500, 2500, 1600, 1300, 300, 600, 2236, 600, 300, 300, 300, 400. So this was time where I was. Sasanda nokujoyina, so I had very little money because I was making R50 per day. So if you look at today, today I'm making R1000 a day. So you can see ukuthi imali ikhona la ekhaya. So I will just need to pause the video because.